This is a Vuma 103 podcast. Someone Mam Maphini saying welcome to 2022 with the vows. Ngiyabingelela ekseni indoda kaNkulunkulu, ngiyabingelela egameni lika Kristu Jesu inkosi engcwele, ngibingelela abalaleli bakho bonke iMega Grace Nation. Happy New Year. Thank you very much Mam Maphini. Ngiyacela nje vele singene kuyona indaba yethu namhlanje sibheka ukuthi ukubaluleka ukuthi umuntu akhulekele upartner wakhe akasuke eshade naye ukuthi how much is it important indaba yokuthi ukhulekele omunye. Ngiyabonga kakhulu ndoda kaNkulunkulu. As you said ukuthi it's about umkhuleko la ukuthi ubaluleke ingane. Yeah. The Bible tell us clearly nje ukuthi God uNkulunkulu uthi enema ikhuluma ezweni lakhe mawufunda Chronicles chapter 7 uverse number 14 uthi abantu bami bakhuleke bafuna ubuso bami. Then into esinothisa la ukuthi when we pray God hears us. uJeremiah uthena uthi uNkulunkulu ngibizeni ngiyakuniphendula ngibize ngiyakuniphendula. Into esiyithola la ukuthi uNkulunkulu he invites us to pray. Ngamanye amazwi when we praying for each other we just responding positively kwi-invitation yomthandazo uNkulunkulu ayifunile kithi noma ayilindele kithi. So it is very important for abantu abashadile. I can't explain more ukuthi how much important it is ukukhulekelana. Why na? Uma sikhulekelana we involve God emshadweni yethu. Sifuna uNkulunkulu i-presence yakhe ekuhlalisaneni kwethu noma ekuphileni kwethu. As we know and kuclear ukuthi umshado kahle kahle umnikazi wawo uNkulunkulu, so we can't live ezweni umnikazi walelo lizwe siphila kulo engekho. Uma enesithandaza noma sithandazelana sithandaza kuNkulunkulu omnikazi womshado omnikazi wothando. Uyena sikhulekelelana ukuthi uNkulunkulu asifundise each day of our life ukuthandana, that love and forgiveness, because uNkulunkulu wothando futhi uNkulunkulu wentethelelo. So we need God more than anything else esingayidinga emshadweni. That is why kubalulekile ukuthandazelana. And if sikhuleka, you bring your spouse kwi-presence kaNkulunkulu noma ngabe ukuthandaza owethi. Ingakho kubalekile ukuthi bobabili abantu abashadile noma bobabili abantu abakwe-relationship bakufunda ukuthandaza bobabili. Nowesilisa akufunde nowesifazane akufunde, because akusayinto yomuntu oyedwa. Uletha your spouse mawuthandaza kuNkulunkulu for i-protection nje ukuthi avikeleke kumacebesitha nasekulingweni konke okungavela endleleni yenu yasemshadweni. Ama benefits ke umuntu okhulekelwayo ufunda ukuthobeka. And ku increase lento esibiza nge-trust and intimacy. Yabona mawuthandazelwa automatically you feel loved and you able to love back. Yeah. And your relationship increases day by day. Enye into ama benefits ekuthandazelaneni phumlani izimpangithi ziba khona la endleleni ngoba kuyahanjwa sikujeni. But when you're praying for your spouse izimpi zakhe azibi namandla. Noma yini esukibekwe isithi endleleni salo partner wakho iyafika kodwa ifike njengamanzi ehlele emhlane wedada. Yes. Prayer changes people phumlani. Prayer changes people. Kunezinto ongeke ube namandla wena okuzishintsha kumuntu, because umuntu udala uNkulunkulu, umuntu azi uNkulunkulu, hliziyo umuntu ishintsha uNkulunkulu. So when you keep on praying for your partner, uNkulunkulu ukwazi ukumshintsha ezintweni wena ongekho happy ngazo, ongenamandla okumguqula kuzo. Sengigcina phumlani ngifuna ukuthi ukuthandazelana kunjengogange lwensimbi. Akukho lutho olungangena phakathi kwabantu abaphila impilo yabo emshadweni bethandazelana. Ilokho enginake ekseni. God bless you. Thank you very much Mam Maphini for such powerful message namhlanje. Ngiyacela usipha ama contact details khona abantu abashadile abathi sifisa nje ukuthi singakhuluma nomuntu othile ngeindaba ezithile zomshado wethu. Sinengeza ama contact details akho nama social media handles akho in 30 seconds. Mam Maphini yatholakala kwi number 076504 7622 0765047622. Ngina WhatsApp 082 6498669.
kune page ku Facebook Rise Up Women and Heal kunendaba ezimangalisayo nezisiza umuntu wesifazane to become stronger each day. God bless you, my. Thank you very much, Mam Maphini. Siyabonga kakhulu ngomyalezo namandla. This is a Vuma 103 podcast.